kanje empilweni uma nihlangana kwe relationship nihlangana ninale that excitement of love. Number 2, nihlangana we will singaba ne future, singaba nekusasa, we will have a future. Then bese kuba no but, what if uyabo niba nento ezintathu, what if but yabo. Then mase seniphilile kwi relationship niyaqhubeka, kumele number 1 into ofanele uyibheke lo muntu ohlangene naye, bheka ukuthi uyafa yini but, uyafa yini if, uyafa yini what if. Awukwazi ukuhlala nomuntu kwi relationship nihlale for 3 years or 4 years ese no but, ese no if, ese no what if, lo relationship ayikho.